We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Badlwengula usisi wami ngibuka. Ngino 25 years ngabaleka endaweni yangakithi. Ngamacala okubulala amabili. Engawenza kubantu abangizwise ubuhlungu obungasoze busuke enhlizweni yami. Ngihlale ngizibuza ukuthi kodwa into ebuhlungu kangaka yehlela mina ngubani. Besihlala sibathathu emjondolo kumama, imina kanye nodadewethu omncane. Umama bekuwumuntu ophuza utshwala kakhulu ngoba ubenokusishiya mina nodadewethu ahambe ayophuza mhlawumbe aze abuye ngakusasa. Ngoba nokudlwengula kukadadewethu kwenzeka umama engekho eyophuza. Futhi kwenziwa abesilisa esasibazi ngoba babephuza naye. Ukudlwengulwa kukasisi wami kwenzeka yena ena 14 years, mina ngina 16 years. Usisi wami wadlwengulwa sibabili endlini. Sathi nje sesilungiselela ukulala kwanokha abantu bafuna umama. Ngaphendula ngasho ukuthi umama akekho. Base bezifunisa amabhodlela kabhiya. Nami ngabavulela ngithi ngibavezela amabhodlela. Ngoba abantu esibaziyo so kwakungekho nje ukwesaba. Kwaba ukuvula isicaba. Bangena bangiphushela le. Base bengishaya bengicindezela phansi. Babe babili. Wangibamba oyedwa wangihlula ngamandla. Base bengifasa ngezintambo abebeziphethe. Okukhomba kona nje ukuthi babeyihlelile lento yabo. Omunye wabamba usisi wami wamudlwengula waze waqeda. Kwase kuba ilo obekade abambe mina. Bashintshana ngaye ngikhona ngibuka. Baqeda baphuma bahamba. Kubuhlungu ukuba nomama ophuza utshwala. Mhlawumbe kungcono khona ukungabi namama. Kwathi sebahambile, ngasaba nokushiya usisi wami yedwa endlini ngiyofuna umama. Naye usisi wami indlela ayesaba ngayo wanqaba ngisho ukuthi ngiphume ngiyobikela omakhelwane. Wayelokhu ekhala nje ethi bayabuya labantu bazosibulala ungangishiyi. Sahlala kwaze kwasa silinde umama. Waze wafika ekuseni edakiwe. Samubikela ukuthi kwenzakaleni, wathi sinamanga waqede wayolala. Akabuzanga nokuthi abobani labantu siyabazi yini. Ngaze ngahamba ngayobikela ubhuti wakamakhelwane. Okunguyena owabiza abanye omakhelwane. Nangempela omakhelwane bafika bathola umama ulele obude ubuthongo ngathi akwenzakalanga lutho. Umama wavuka abantu sebegcwele umuzi. Kwakhani ezenza into enendaba ngoba usebona abantu. Ngachaza ke konke okwenzakalile. Ngasho futhi nokuthi abobani labantu. Kwase kubizwa amaphoyisa. Nangempela afika asithatha kwayovulwa icala. Nosisi wayiswa esibhedlela ukuyocheckwa.
Kwatholakala vele ukuthi udlwenguliwe. Baboshwa ke labantu. Azange bayithole ibheyili bahamba icala bengaphakathi. Lento yenzeka ngina 16 years. Labantu baze baphuma ejele sengina 22 years. Angisakhumbuli ukuthi babegwetshiwe noma kwakwenzakaleni. Ngikhumbula nje ngiyofakaza enkantolo. Emva kwalokho angazi kwenzakalani. Ukuthi nje lento yangihlukumeza kakhulu. Ngoba ngisho ngiqala ukubabona sebabuyile emphakathini, angilalanga ebusuku, ngisabela ukuthi what if bayayiphinda lento kusisi wami noma bazame ukusibulala. Babuya kabi ke sengangena ngathi shi ezidakamizweni. Lento abayenza kusisi wami inesandla ekutheni ngigcine ngithe shi ezidakamizweni. Ngoba ngangizibona ngiyisihluleki kakhulu njengobhuti omdala owahluleka ukuvikela udadewabo omncane. Lento yayingidla kakhulu. Ukubuya kwabo babengakashintshi ngoba babesaphuza kakhulu kunakuqala. Futhi babehamba bekhuluma kubantu bathi sibaqambela amanga. Yikhona ke okwangenza ukuthi ngithathe isinqumo sokuthi ngibabulale. Akubanga nzima kakhulu ukubathola ngoba ngangibazi ukuthi baphuzaphi futhi bahamba kuyiphi indlela. Mababuya etshwaleni. Ngabalinda kuyo leyo ndlela. Baze baqhamuka bedakiwe benya amaphepha. Angikhulumanga okuningi, ngavele ngathi nisangikhumbula. Bathi bayaphendula ngase ngukhipha umese wami. Ngawuhlaba kulowo kuqala. Wathi uthi lo munye uyangibamba ngase nguhlaba nakuye. Ngathi mangiqeda ukukwenza lokho ngaya ekhaya. Ngafike ngatshela usisi wami ukuthi ubulungiswa sengikwenzele. Wamangala ukuthi kazi ngenzeni ngoba babengakezwa lutho olwenzekile. Ngase ngiqoqa konke okungokwami ngabaleka. Usisi wazama ukungivimba ukuthi ngingahambi, kodwa ngenxa yokusaba ukuboshwa, ngabona ukuthi ngcono ngibaleke. Ngabaleka kanjalo ke, ngaze ngazithola sengiseSwatini. Okungizwisa ubuhlungu ukuthi soloku ngahamba, angikaze ngixhumane nodadewethu. Angazi noma basaphila na. Kodwa okungipha ukuthula ukuthi usisi ngamenzela ubulungiswa. Ngizoqala ngokuxolisa kuye udadewethu ngokubaleka kwami. Bese ngicela abazali banakekele izingane zabo futhi bazivikele. Bese ngicela kwabacabanga ukuzwisa abanye abantu ubuhlungu ukuthi bangakwenzi lokho ngoba abazi izinhlungu abazishiya kubantu ukuthi zijule kangakanani nokuthi zizoza namiphi imiphumela. Ngibonga ithuba. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi uqabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, usubscribe. Cela ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.